Josie. Siyahleka njalo. Siphusha impilo. What's that? Hey bhuti, kuleli iphupho bhuti. Ngibona untombi emhlophe bhuti. Into enkinga kakhulu bhuti. Uthi ungikhomba ngommese bhuti. Kahleni webani? Yini webani? Hayi bhuti, funa nje uvele sithandaze. Ayikho lento. Bhuti leyo udinga umthandazo. Uyabona into efunwa ile. Ifuna nje ukuthi ngithathe le yantelezi kaSangweni. Ngichele la endlini bhuti ke ngichele. Uyabona indlu kaSisi ngiyayisola ukuthi inamathunzi amnyama. Kusamele ke ngichele nje. Ayi. Hawu. Bhuti kanjani? Ngoba thina siyalala la. Uzokuze kusenje silala njengezingane. Ayikho leyo nto. Uyazi okunye bhuti, kumele ke ngiphalaze. Ngigqume bhuti, ngiqhume bhuti. Yonke lamathunzi amnyama kusuke yonke lento bhuti. Bhuti. Hayi, ngikutholele amanzi, uthi wehlisa umoya. Ngitholele bhuti. Yo. Machana. Ya. Mona re go jwetsa. Wa tseba o 10 years ago. Mateng ka hi. A ke itse go diteka mateka tsala ala tsa kae. Ditaka koloi ya re sa. Fitla ka khona. Batho bana ba bona ela botle ntjaka. Bonke kaofela bona. Mona ba le batle jwanyo. Mona ba le batle. Wa bona lo ka botsa le makrizolo go khoneng ona. O tla jwetsa go mona ba la dipo. Wa bona phetsa 10 fela. Phetsa 10. Phela wena o itse ka mathene ba o kgathetsa no go betsa re go dima thata. Di tsala jwalo le go robetse. 10 years ago Matjala. Okay, ngitshele ke. Bengivami 10 years ago or wena bowuvami. Matjala, na ke le teng ga ilo na ke itse go le teng ga ilo jwa Matjala mare a njaka ntho tse tsa re teng bana go khoneng ba. Itse ba ya tshika. Senga 20 years njalo. Khumbuli yenzele to leyo. Yini hawu, bhuti wenzani la? Bathi ngikhanyisa amakhandlela. Wenzani uswa ke? Beka amakhandlela ku-kitchen yini yami. Hawu baba. Hayibo. Ukhanyisa amakhandlela. Bhuti wakhanisela ngalo amakhandlela la. Isi ninobhuti. Ake ningiyeke nje babithi ke ngenza into yami ngokuthula. Ey. Umuntu la ekhaya akwazi ukwenza into ngokuthula. Hawu uswa ke. Bhuti lo makhandlela wakhanisela ba? Bese kuthiwa ngenzani? Uthatha into ku-TikTok. Bese ngiqoba efake lapha. Alright. Uthatha into zaku-TikTok. Hawu, unzothatha. Bese akona uTikTok lo, uFace My Book. Uswaka. Alright. Ungathatha into online, uyenze into ngazo. Uswaka. Ufaka
Uyayibona into le ebhodweni lami. Ibhodo lami Nkosi. Konje. Uzenza ngaphindile. Wesisi. Wesisi. Sisi. Awuzuzongibonela la estofini ukuthi ngabe ngilayithe kahle. Wena uthatha into ezifaka ebhodweni lami. Imasisi yekungilwisa. Ngabe nenze kahle mina. Wenzeka ukuthi ubeke phezulu kakhulu. Okay. Hayi kulungile. Hamba sisi hamba. Into ekhenunge la. Hayi kahle sisi. Hawu. Asoke. Awuswake. Okay. Sengiyongena ke manje. Sengikhayela ibhodo lami ngibona bonke. Ibhodo lami Sisi, nobhuti. Hayi, ngena ke manje. kungena ukunenza into yakhe. Xosha okubi endlini kasisi kuvela ukukhanya. Ngiyaklina namhlanje indlu kwasisi akuphuma okubi. Yo. Wait, Wobhuti, ubani osemva kwakho? Ubheka. uyabona bhuti, inosisi. Lento engiyenza la, hayi, unombolo wayo. Yabona lokho engikwenza la, kuzosuka onke amathunzi amnyama sisendlini yakho, usuke konke ububo obula endlini, obugcwelela endlini. Ngalento engiyenza la. Ngiyantela wena. Hey, uyabona webhuti. Lento lezi ngithathe kusangweni. Usangweni uthe, yabona mangenze lokho, ngaqoma, ngaphalaza, ngachela endlini kasisi. Yonke into izohamba kahle. Yabona njengamanje ngiyabuyela nje. I lost the keys for our house. So now we must sit outside here. Sibusiso, unishavisile tolo. Avala kundlaya. Ayina mali, wanyonzela swakudya, uxiphunta futhi Sibusiso. No. Sheshe ulahle makhiya. Yes, we have to be here now. And I don't have a plan how we're gonna make money. Sibusiso, nukushateleni. Because you love me. Okay. So what are we gonna do now? I stokvel. With who? Nimakhi makhelwane. Aha. Ayendle stokvel. Aha. Irinimfanele. Ikun phone. Isifone. Ekhom telephone lami. Ay. Access. Yeah, makhi. Yeah, I fully stokvel. Yeah. Itavuya lana. Me and Sibusiso. Oh, so it's fine. We can come. Oh, okay. We are coming. Don't worry. Yeah. Let's go. Yabona ke la, kade ngikhuluma khona nesimatsatsa sami la. Ngikhuluma naso, buka la. Uyabona la? Sithi ke la khama. Masithi khama ke bhuti suke sithi woza. Uyabona? Buka na la. Same place. Masithi same place bhuti sisho ukuthi yabona la engasibonela khona. Sisho ukuthi angize lapho ngqo. Uyabona? Buka la. Sithi I love you. Ayi. Yabona ithemba lami bhuti. Ithemba lami bhuti. Akho lutho lapho. Nakho bhuti, nakho kade ngikhuluma naye bhuti nakho. Akho lutho lapho. Bhuti musuphendula ifoni, nakho kusobala bhuti nakho. Awuboni? Hayi bhuti. Angiboni lutho mina lapho. Ayikho into okhuluma ngayo lapho. Hayi. Mina nje angiboni lutho lapho. Masomsho kuzusisi. Akho lutho lapho. Yabona kusisi. Uyena umuntu ozoyibona ke lento engiyibona. Usisi uzoyibona. Wona bhuti unenkinga. Angazi ukuthi inkinga. Uyabona usisi uzoyibona lento engiyisho. Uzoyibona usisi. Tshela. Ayikho lutho. Awuyifika kodwa nawe. Awuyibona kanjani yonke lento? Ngiyafonisa, usisi. Akuna inkinga ubhuti. Ithi ngubonise la sisi. Yabona la uyabona sisi. Yabona la ubethi khama. Methi ke khama sisi usho ukuthi angezi. Uyabona? Aphinda thini la athi same place. Uyabona? Methi same place ke sisi usho ukuthi ngize la engambonela khona ngosuku lokuqala ngqa. Uyabona? Yabona ke la sisi la. Yabona ke ithi I love you. Ayi sisi nami ngiyasithanda isimatsatsa sami sisi. Ayi ithembala. Ngiyamthanda usimatsatsa wami. Ngiyayithanda intombi emhlophe sisi. Uthi ngibekela.
La sikhuluma khona sisi uyabona ukhulumile ngaphendula wakhuluma ngaphendula wakhuluma ngaphendula sisi ikuphi ngino ngayiboni la Hayibo. Akunandi kusisi la. Njalo sisakhulu lutho lapha. Alright. Akunandi kusisi la. Awukhulu lutho lapha, njalo sisi. uyabona wena bhuti nino sisi kade nganibona ukuthi isimazaza sami anifuni intombi emhlophe nini animfuni anikwazi kanjani ukubona la ngixoxa khona naye ngoba nakho kuyavela ngiyaxoxa naye anikwazi kanjani ukuyibona yonke lonto Mara thina sibone next msibudi. oh sengiyahlanya manje mina Josie. uyabona la kade ngibonisa nangobhuti ngabonisa nosisi endlini lapho engikhuluma khona nesimazaza sakhe intombi emhlophe yangizwa ukuthi ngithini nani ke ngifuna ngizobo ngoba nina ngiyalazi inhlakaniphile nizoyibona le ngoba ubhuti nosisi abayibona yabo la ngikhuluma nesimazaza sakhe lapho sithini sithi cha masithi khabu so sithi ngisi uyabona bese size la sithi khona same place yabona ke lapha ku same place Uthumile onale Solomo. Anti la. Kubona kanjani mama usamsebenzi? Buthi usubathelele ngokuhlanya manje sebahlanya nabo. Uza kanjani bengayiboni into? Hayi. Yeah, picture tabone kiste mona dikeni. Jiba. Ufunane fonini yakho wena. Ukuvese he wana mutho ozwala lena. Isipoko mutho. Ozwala lesipoko mu. Ujola nesipoko. Thembe kanje. Yonvete. Umsunile mo. Ngaqala. Ngimqala. Kumele so-attend istokfela. Babuthi, kumele so-attend istokfela. Ay, Ghostfire. Ngizabonana. Ozwala lesipoko. Yazi laba bangijwayela kahle. Baqongisile abancenga mina. Lalela kukumanje ngiyenza istokfela mina. Bayeza, uzoyenza mina lo msebenzi wabo angibancengi phela. Kukumanje nje khona abantu abazayo bazojoyina istokfela sami. Ngiyoyenza imali enhle kabi. Into ilalela. He awufuni kwazi. Ngiyoyenza imali, izumbulu zeimali. Angibancengi phela mina. Angibancengi nje at all. Yazi bangijwayela kabi. Abangijwayela kabi. Hello. Minjani sis? Hello. Sis. Manzo. Zinabantwana sabulisana. Manzo. Ungena ngaphakathi. Sibusiso. Hey, ngiyagana bo. Manzo. Hey, lo ujabulile sisi. Asesifikile. Minjani sis? Ngiyaphila sisi How are wami. things? Ngidala istokfela sis. Yeah. Abantu abawofika izocala sona meeting. Oh, at discount nyana Cha sis. sisi cha. Yasikwenza. Umuntu umekeza hausa ngokudla kwakhe. Yes, Yebo, awu ningangena hlale phansi. Siyaphila. Ngizoshela istokfela. Yebo, yes. Oh, hayi kuhle. Yebo. Nilava bangena istokfela. Yeah, njengoba la sisi nabazojoyina. Oh, So, since nifike nonke yeah. sizoyenza istokfela. Niyazi nitholile meeting. Sharp. Stokfela sikhipha ama-500 each person. 500. Akiba. Ngeke. Athanda. Umtshotsi ma. 500 ke tšhelete ngata hampe. Yo. Ka 500 ka reka diaparo. Yo. Ka reka phone. Yo. Majala ka reka ntho tsa gym maya. Ka reka le bere ke kgone wa bona thabeng bona a ngata hampe. Ene thina asinamali. Imali 100 right. ama-steroids. Steroids. Nize umhlangano westokfela. Stokfela kusenza kanti ngeyimali. Sithi kwenza ama-500. Imali zokuqala kimi ngoba Oleli. Sesi, amali itasungela kamina. Idea ya mina sis. Mina lalela. Kukwami
nibambe i-meeting kwami imali iqala mina. if okunjalo ngabe uqale kubike i-meeting Washo ke saqala ukubona cause like ngokwenza bhalo. Awu ndoda. Ngokwenza bhalo. Washo ke saqala ukubona. Ayiqale kithi. Phela mina ne-ID. Azivule i-bank account. Sifake nemali i-bank account izodlala yini? Ngizothatha amafonamba wenu. Ngingafoneli. But ngizofonela. Enakile kamanje ipekiya yayo yasubonisa uthana. Konga Umuntu othanda lo. sure akwenze kanjani chasis Amaleli lapha. kodwa sibaye emathabeni akunamuntu emathabeni imali iqala yini end of the story sengishilo lo ya ngifuna ukwazi The man is starting there. Amali isungula kayina sosi. We're gonna take the money and keep it under the bed. No bank charges, nothing. We're gonna keep it there. Mangasho ubhede. Ngizokubheda ngithi mina iqala No kipi bank bani charges. ibheka siqala kimi ngabe ngikhona meeting yami ngabe ngibamba i-meeting yenu endlini ngangihlanyisi sengikhulumile ngithi meeting ngoba ikwami imali icala kimi angifuni kwazi ngedithi yathi yakho ngabe ubamba i-meeting kwakho sisi Bangena omanzini, bangena ozungu, bangena onyamayishi, awusha ubaphephezeli, bangena ogwabini, awu madoda sesiphakathi. How? Babude. She. Oh, sorry. nifunani Lesiqoqo esingaka esihlele emzini kasisi. Kwenzakalani la? Abantu abaningi bambe lapho usho kahle endlini kabantu endlini kasisi abantu bami lapho uhlangano wami lo angeni ndawo wena uyakhohlwa ukuthi noma yikuphi la uhamba khona kusekhaya. Nathi kumele sibe khona. Eka wena ke. Ulumona ikwenza lishele ke. Istokfel. Yes, sir. So lona likana la joina. Chele ke itawa hambi ko itawa hambi. Ufake imali. Wayikhiphe ibhodi. Mabethi stokfel. Basho lento lemfuku ufake khona imali. Ibuyise nini? Uphinde futhi uyifake. Ibuyise nini? Hayibo. Bodi. Sizoba la empilweni. Sikene ngaphansi soba siyikwini. Asibajoyinde kubo. Sikene bo. Awususa lezimasa. Asesinilo bangena stokfela. bazongena nhlani phansi i-meeting seyiqalile Awusake. njengoba ngisantshelayo abaqeda ukufika sinomhlangano westokfela imali icala ku-500 njengoba sikwami sibamba i-meeting kwami imali icala kulo sisi Isungula la kami idea. kahle upapa sisi ngithi imali icala kimi angifuni ukuthi idea kabantu imali icala kimi Wengane yakwethu. Ibambe lapho. Uyabona ke thina singomanzini. Singonyama kayishi. Ngoba sesifikile la. La ukusekhaya khona. Naye into ezokwenzeka. Uzophuma 500. Yonke lo mali besiza hayi wena niyagula ke manje Alukamali ifika. imali icala kimi Ababili marathina marafiki. sengikhulumile ngithi imali icala kimi angifuni kwazi angazwa ngiziphinda kwami imali icala kimi hayi kulungile futhi angithandi mina ukukhuluma kakhulu. Uyabona izinto ziyazilunge uma unophuzela umuntu kakhulu. Manje uyabona ke futhi ngifuna ukuthi inhlali bathatha futhi uyibambe wena ngoba kunenhliziyo encane futhi ibambe futhi. Nginenhliziyo encane ngalimala abantu futhi. why nenze into eniyenza for ini Every day sis. Sis, what are you doing, sis? Ilula ngaphendo sis. Imali kabhodi la noma la. Sis, what are you doing la what are you doing kanti wani nje why la nifika khona njalo nyama wani nje uleceba Sis. ngiyacabanga manje Awusenalo. nisukume Awuswaki. egumeni lokulala Awusuke. ngiyapaka Hayi. ngiyapaka
sobe Faka impahla. Makhonze ekhaya. hayibo Nakha ngisekhaya. hawu Cela ngihambeni. Hambani angifuni ukunibona lana. Hey ngikhathele yini? Cela ngihambeleni. kahleke sisi webhodi awuthi ngimenzele ifilimu Wenzela mina ifilimu. yabona ke sisi uma sila endlini leuthe yakho endlini yakomanzini masila sisekhaya asindawo Nisekhaya. Khaya la kabani? Lalelani ngeke sibe nenkunzi ezintathu esibene si1. Yini kuphela inkunzi endlini? Cela ngihambeleni Nkosi yami. Yo nifuna ukubonana? Cela hambeni. hawu wesisi awenze kanje uye kulokhu banga umsindo awuhambe uyoshaya le ndaba athi ikhapha cha Ngicabanga ukuthi ngiyadlala ne? Ngicabanga ukuthi ngiyadlala. Nifuna ukubonana? Lalelani la. Ngithi nihambeni kwami. Niloku nini niyabuza la kwami. Anana title deed anazi nix. Ngicabanga ukuthi ningiphumeleni kwami la. hayi webhodi usethini ke manje usisi Hayi into ekhuluma ngayo. Ngicela ngihambeleni. Nifuna ukuba yazi manje. Ngiyofonela ubaba. Ngicabanga ukuthi ningiphumeleni kwami. In fact ibhasi lasekuseni elamanje niyahamba nigibela ibhasi lamanje. Ningihambeleni. Ngiyofonela ubaba ngikhathele mina yini. Hawu singaphela bo. Abantu belokhu bangihlukumeza kwami. Hayibo. wesisi webhodi uyabona usisi into angayazi ukuthi mayithatha uselula phone ethinta umanzini uzothi weyingane zami yabona njengoba nilapho nihleli kamnandi kabi silungesila asindawo uyadlala usisi Sikhulule ngokuhlala. Awuna ungasaphinde phela lokhu uthole intombi laziphile zingezimpoke. Hayi man. hey uyabona lapho bhodi uqinisile impela ke kumele ngiyeke nami lokhu ngihamba ngilokhuze ngithola intombi lana ngoba ngize ngathola nayo intombi kodwa bhodi hawu intombi emhlobo Is it?